Guys, I'm thinking. Hi, Sticks. Ngiyakwazi ngisuca abantu ebhedala. Bafethu, nama ntombazana alahlile. Hi, Sticks man. Usande school waya. Ayasonta la mantombazana. Bafethu, nama ntombazana asonta bafethu. Anenhliziyo ezinhle. Bafethu. Simon mfethu, ufuna umuntu ofana njengosinazo. Phinde ravaza inhliziyo yakho. Hayi Simon mfethu. Bafethu amakholo la bafethu. Abantu abanenhliziyo ezinhle. Hayi ngathi ngiyawuza lapho. Ya ne. Nami ngiyakuzwa Sticks Don. Bafethu, ishone khona. uNkulunkulu baba. Cela ungixolela into esizoyenza manje. But Ishone khona.